G4S Crown Mines laphana eGoli eJohannesburg. Kanyama iphela kuphela amazinyo endoda. I'm coming bomkhaya abantu abathi no badinga ukubona, badinga ukuzohlola, badinga ukulashwa, badinga ukusiza ngezinto lezihlukile. Phela mina indaba seGoli bengipheka ingabazi, bengipheka uyiziba, but hey ngiyabona ukuthi no abantu bakithi lapha eGoli bayangidinga. Ngizophuma ke ngomhla 27 kodwa ngizobe ngisebenza straight eGoli. Cathi 27 ezobe iFriday lapha eCrown Mines eGoli location le Johannesburg. And yeah, cathi njengoba ngizobe ngiqala ukusebenza Friday. Sunday ngizobe ngiqeda Sunday ngizobe ngiqeda ngibuyele back eMampondweni. Ngithi anginazise make your payment ku 0727447804. Kusasa ngizagijima ngapha eMaxhosheni eGrahamstown bathi kusegcini. Thokozani bakho kasibonane eGoli mhla 27. Akhosi.